Ya, sanibonani nonke emakhaya. Ngibingelela bonke abantu base-South Africa. Bakwethu kade-ke abantu engisebenza nabo bethi angizami ukuvela la komabonakude. Nami ngaziwe balazwe ngomsebenzi omkhulu owenziwa la ekhaya. Bakwethu-ke la ekhaya kuyalashwa la ekhaya. La ekhaya kuyaphiliswa. Igama-ke lo enikhuluma nayo Anele wakwamthembu la eMkhomazi endaweni yase-Freekom. Ulwandle nje silubheke khona la eduzane nomfula uMkhomazi ukhona ngapha eduzane. La ekhaya-ke bafowethu kuyaphiliswa, kuyalashwa la ekhaya, abantu bayaphila abantu. Babuye abantu babonge ngomsebenzi omuhle bakwethu owenziwayo la ekhaya. Ngithe-ke angivele namhlanje nami ngivele balazwe ngibazise abantu ngomsebenzi owenziwa la ekhaya bakwethu. La ekhaya-ke bafowethu kuyabethelwa la ekhaya. La ekhaya liyafakwa ithongo bakwethu, idlozi elibi likhishwe egcekeni bakwethu ngoba lisuke lihlezi kambi ngobudlobongela egcekeni. La ekhaya-ke bafowethu bayagezwa abantu, umuntu agezwa amathunzi amabi. Ngabe yimiphi imimoya emibi ehambe yakhiwa yafakwa emzimbeni wakho. La ekhaya bafowethu konke lokho kuyagezwa, uphile saka, uphume umuntu omusha la ekhaya. Kuyaphiliswa-ke la ekhaya. Kunemisebenzi-ke eminingi, ngiye ngizwe-ke abantu abaningi bebala-ke izinto ey'nkulu ezingenziwa inombani engingasikho ukuthi nombani uyakwazi ukuthi efinyelele kizo. La ekhaya-ke bafowethu yikhona izinto zenhlanhla. Uma sikugeza siyakugeza sikufake izinto zenhlanhla. Phuma uhambe uyothola umsebenzi, uphume uhambe uyothola izinto oyifisayo nawe empilweni yakho. Ukuhlupheka kuningi kakhulu bafowethu kuleli lanamhlanje, imisebenzi ayisekho, imisebenzi iphelile. Abantu sekufanele ukuthi-ke bathole iy'ndlela zokuzenzela amabhizinisi. Babuye beze la ekhaya bazothatha umsebenzi bakwethu. Sinifake iy'nhlanga emzimbeni, sikuxhumanise nemali, imali isebenzisane nawe. Kuningi-ke okwenziwayo la ekhaya. Manizobuka-ke ngapha esandleni sami sokudla, iy'gubhu lezi ezakhiwayo la ekhaya. Iy'gubhu ezakhiwayo la ekhaya. Bakhulumile-ke abaningi ngey'gubhu. Iy'gubhu sekuyinto-ke eyenziwa inombala. Bakhulumile-ke abaningi bathi bakhe iy'gubhu kwasha kwacima kodwa asikaze sikubone lokho. La ekhaya-ke bakwethu ziyakhiwe iy'gubhu. Manizobuka nje la le intombi emhlophe, osisi mabefikile befuna ukulungisa izinto zemizi yabo, befuna ukulungisa imizi yabo, befuna inhlanhla, befuna ukuthandeka. Ungabi nesichitho usisi, ube muhle uthandeke, ube intombi yakwenu. Sivusa lela thongo lakini elihle, sisuse yonke imimoya enihambe niyithatha empilweni. Ngalasi isigubhu, intombi emhlophe. Sibuye size ngapha lo ungudlungudlu, ungudlungudlu lo izizwe-ke zamabutho, iy'nsizwa obaba abafuna ukumisa imizi yabo, abafuna ukuphakamisa imizi yabo, abafuna umcebo, abafuna ukuphakama iy'nto zabo y'bonakale uma bezenza. Ungathi umuntu wenza izinto zakho y'ngabonakali. La ekhaya lokho siyakulungisa, la ekhaya lokho siyakwenza. Into zakho yiqaqeke, ivuleke, uyindoda ubonakale nawe ube nokuhlonipheka phakathi kwabantu. Ngalayo insizwa zakhiwa la ekhaya lezi zinto lezi, hhayi ukuthi mhlampe y'hanjiwe zolandwa kwenye indawo, y'khandwa la ekhaya lezi zinto lezi. Uma ufuna izinto zokukhuphula amandla, la ekhaya lokho kuyakhiwa. Uma ufuna ukufaka into eyisibethelo emzimbeni wakho, la ekhaya lokho kuyakhiwa. Uma ufuna ukuthwala, uney'thwala ezinhle kuphela-ke la ekhaya. Ngizwa abaningi bekhuluma ngey'thwala eziyingozi. La ekhaya asikho isithwala esiyingozi. Wonke umuntu la ekhaya uyaphila. Akekho umuntu la ekhaya mhlampe sekuthiwa wadlula emhlabeni ngendlela engabonakali kahle. Wonke umuntu la ekhaya uyaphila la ekhaya. Kuney'thwalo ezinhle la ekhaya, kuney'thwalo ey'philisa abantu, ey'shintsha iy'mpilo zabantu. Uma unebhizinisi uze la ekhaya sikwakhele into ozohamba uyisebenzise, uqaqe iy'nto zakho, y'bonakale iy'nto zakho. La ekhaya siyakhiwe isigubhu samabhizinisi. Uma unebhizinisi ungahlali nje ngoba umakhelwane wakho unaso isigubhu, silande la ekhaya. Buya nawe uzothatha isigubhu, lungisa iy'nto zakho, uqaqele iy'nto zakho ngoba iy'nto zakho ziyovaleka ungaboni ukuthi wenzani ngoba umakhelwane uphethe isigubhu.
ngoba umakhelwane into zakho uyilungisile wayixhumanisa nethongo lakhe zasebenza. La ekhaya-ke ngithanda kakhulu umuntu osebenza ngethongo, ngifuna umuntu osebenza ngethongo mina. Uma usakhuluma indaba yenkolo yesilungu, hhayi awuthi ukuma kancane mhlawumbe sokuthinta okulandelayo. Sifuna umuntu okhuluma ngethongo la ekhaya, sifuna umuntu owazi ithongo, ohlonipha ithongo la ekhaya, ngoba izinto zethu uma sizenza siyixhumanisa kakhulu nethongo. Sishisa impepho sixhumanise into yakho nethongo. Asikwenzi okuningi singaqalanga la, kufanele siqale emathambeni, sichithe amathambo, sibone ukuthi into zakho uma siyibheka zivela kanjani into zakho. Uma sichitha ithambo leli sibheke into zakho ukuthi ziyavuma noma ayivumi. Kuningi-ke esengikubalile. Khona ukuthi kwesinye isikhathi umuntu uma efika acabanga ukuthi into zakhe yibambeke endaweni ethile, kanti azikho lapho, yibambeke endaweni ethile. Lapho-ke baba sisuke sesithinta ithongo, sithinta abakini, sifuna ukwazi ukuthi lento exakile noma lento ebambe into zakho engabonakali kahle ibambekephi. Lapho-ke bese sichitha ithambo khona, bese sicinga-ke manje umhlahlandlela ukuthi into yakhe ibambekephi, bese sikhipha ikhambi. Nanka amakhambi agcwele la ekhaya, ayikho into engenziwa la ekhaya. Wonke umuntu lana uma efika la ekhaya uyasizakala. Ngisho nawe othi umuthi awusebenzi kuwena, leyo nto yavalwa yakhiwa emzimbeni wakho ukuthi umuthi ungalingi usebenze empilweni yakho. Into zakho yivalekile kodwa ubhizi ukuthi umuthi awusebenzi. Uma ungasebenzi umuthi phela kube khona okusebenzayo impilo yakho siyibone ishintsha. Woza la ekhaya usizakale baba, sikusize sigeze sixubule yonke into eyakhiwa yafaswa emzimbeni wakho. Kunabantu abathi uma bezalwa emhlabeni athi efika nje ngosuku lokuqala into zakhe ziba mnyama, ivaleka, ingabonakali ukuthi iyaphi. Umuntu adonse kanzima impilo yakhe yonke, umuntu evuka ekuseni esebenza umlungu ethi meyibamba imali ingabambeki ngenxa yokuthi akafuni ukwamukela ithongo empilweni yakhe. Bakwethu la ekhaya kuyathwasiswa, la ekhaya kuyathwasiswa. Abantu abafuna ukumiselwa amagobongo la ekhaya bayamiselwa la ekhaya. Abantu abafuna ukumiselwa umndiki nomndawo la ekhaya uyamiswa la ekhaya. Abantu abafuna ukumiselwa igobongo ledlozi, umuntu efuna ukungena ekuthwaseni kuyathwasiswa la ekhaya. Sikuthathe sikufake ehlathini, ihlathi likhona la eduzane, ungene ehlathini ufunde umuthi. Hhayi ukuthi ufunde umuthi ebhukwini, umuthi la ekhaya ufundwa ngokuthi ungene ehlathini ufike uyikhele wena umuthi, uyixebele wena umuthi, ukuze kusasa nawe uma usuphumela uyimele ubone umuthi ukhiwaphi, umuthi owufunayo unjani. Hhayi ngokuthi uhambe uye ebreyi ufike uthenge umuntu ungawazi mawuyisihlahla ukuthi unjani lowo muthi loyo. La ekhaya-ke bakwethu kuyathwasiswa la ekhaya, bayamiselwa abantu amagobongo, umuntu aqaqelwe into zakhe ayibone ngamehlo. Ngimema yonke umuntu okhona eMkhomazi nokhona nje kaZulu ukuthi akangifonele. La ekhaya ngiyatholakala ngey'nsuku ey'thile. Umuntu akangifonele uma efuna ukuza la ekhaya, sizomnikeza ama-direction ayifikele ayibonele. Uyothola isalukwazi noma uyothola mina, kodwa uma engifonele siyokwenza ukuthi ngifike ngimbone umuntu. La engigxile khona kakhulu eGoli. Uma ungifonela siyakwazi ukuthi sihlanganise sibonane ngendlela esiyobonana ngayo. Uma ungidinga ekhaya ungidinga ekhaya, ngoba ikakhulukazi ey'ntweni ey'funa isigubhu bakwethu. Isigubhu siyakhandwa, isigubhu akusiyo into ofika uyithenge nje usuke uthenga nje esitolo, uthenge i-product yasesitolo, akwenziwa lokho la ekhaya. Isigubhu siyakhandwa, sikhandwe simelane ney'nkinga wena obhekene nazo, ngoba izinto ey'fakwa esigubhini kufanele y'khulumisane ney'nkinga zakho. Singafaki izinto ezingakudingi ezingakufuni wena esigubhini, ngoba lesi sigubhu lesi kufanele sisebenzele wena, silungise ezakhe iy'nkinga, sixhumane nelakhe ithongo. Yingakho kufanele siqale la. Uma ufuna isigubhu la ekhaya uhlala iy'nsuku zibe 5, uyafona uze la ekhaya, size la ekhaya ngikugeze emfuleni. Kuba ney'gaba ey'ningi ezenziwayo uma kukhandwa isigubhu, ngoba lento esuke ikhandwa lento into enzima kakhulu, ekufanele ukuthi lento ixhumane nawe, isebenzisane nawe. Lento uma ifika kuwe noma ifika la uhlala khona noma ifika kini, lento kufanele isebenzisane nesidalo, ixhumane nesidalo. Ngiyithathe mina ngihambe nawe uyoyibeka kini, ngiyixhumanise nesidalwa sakho ngendlela ekufanele ukuthi leyo nto leyo ixhumane nesidalwa sakho. So isigubhu akusiyo into evele ithengwe, into ekhandwayo bakwethu. Ningakhohliswa abantu bahambe benithengisela iy'gubhu, ufike
uthathe isigubhu uhambe ekhaya. Leyo nto ifike ingasebenzi leyo nto leyo. Le nto kufanele ixhunyaniswe nawe, ixhunyaniswe negazi lakho, ugezwe khona izobonakala into oyenzayo. Bakwethu lana ekulapheni ngifuna ukuthi ngidlule kulolu daba lolu lokuthi abantu-ke bakhulumile izinto ey'ningi. Ningi izangoma ifuna isandawana, ihambe ikhuluma zithi zazi isandawana. Nasi isandawana simhlophe lesandawana lesi, sinamehla abomvu lesi sandawana lesi. Angifuni mina bafowethu ukukhuluma kakhulu ngande kakhulu. Ngifuna ukuthi mina uyifikele ngikwenzele into ozoyibona, uyibone ngamehlo, impilo yakho ishintshe mawumuntu. Letha ingane yakho esiyehlule, letha ingane isihambe zonke indawo behluleke ukuyisiza. La ekhaya izofika isizakala, siqaqe into zayo bakwethu la ekhaya. Nasi bakwethu isandawana, yiso lesi isandawana lesi. Letha umuntu oseyihambile indawo wahluleka. Letha umuntu othi abantwana kabatholi. Letha umuntu othi izinto emndenini wakhe ayihambi kahle, abantu bayahlangana, bayahlukana abantu emndenini. Letha umuntu ongahlali umuntu wesifazane kuyena. Letha umuntu indoda engahlali kuyena. Lethe la simgeze, simlungisele into zakhe, ngoba izinto ezifana nalezi zihlangene kakhulu bafowethu nesidalwa. Akufanele sincike kakhulu emthini sigijimise ukuthi umuthi siyawazi, ngoba leyo nto leyo iyofika isebenze bese iyaphendukela kusasa. Le nto kufanele masiyilungisa into yomuntu, inkinga yomuntu, sixhumanise nesidalwa, ngoba akekho umuntu ongenawo umoya okuyena. Akekho umuntu owazalwe engenaso isidalwa esinamathele kuyena. Wonke umuntu uze nje la emhlabeni kuyisibusiso sikaNkulunkulu, ngoba kunesidalwa ahamba naso esimgadile. Ngisho nabelungu bathi kune-angel ehamba naye umuntu. Ilokho kufanele ukuthi masilapha umuntu sikuthinte, ngoba nodokotela behlulekile ukulapha izifo zabantu, ngoba behluleka ukuthinta leya nto uNkulunkulu umuntu athi mayemlethe emhlabeni wamhambisa nayo, wamxhumanisa nayo. Ayifike leyo nto emhlabeni, leyo nto leyo iphila unaphakade, inyama into efayo. Ngakho-ke kufanele ukuthi masicela, sicele komkhulu wezinto zonke uNkulunkulu axhumane nomoya okuwena alaphe leya nto, ngoba thina esikwenzayo